uthi ukholekile uNkulunkulu uyayifeza ithembiso asinikeze zona. Into mayeshilo ungaba nesiqinisekiso ukuthi uzoyifeza. Mayethe bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Nangempela mawuza kuye ukhuleka ushweleza Nkosi ngiyisoni ngixolele ngihawukele na kanjani uyosindiswa. Noma abantu bangathi ayikho insindiso usahamba emhlabeni kodwa ukholekile lo owethembisayo. Lothe uyayixolela izono mawuza kuye egameni lendodana yakho uKristu Jesu uzokufeza lokho ngempela noma zibomvu njengegazi noma zibomvu njengobende ziyohlanzwa zibe mhlophe njengeqhwa noma ngabe uhlobo lwezono abantu abangasafuni ukuxolela zona bafuni ukuyikhuluma nokuyikhuluma nanawe ngisho umndeni awufuni ukubona kodwa mawuza egameni lika Jesu siyaxolelwa. Ulungile, uthembekile, ukholekile ukusixolela izono zethu uma sivuma. Singena kanjalo kunqubeko wakambatha ethi ukholekile njalo. Uphakamani wakhoza ke lo Muzozo wathi ngihlele isigqikini sikamfundisi uNkosi usatheshelele akukho okubi umfundisi usahlaba ikhefu uthi asomkhonzela kakhulu ke kuwena lapha ekhaya. Sembonga uNkulunkulu ukuthi ukhona ukuzozwa izwi lakhe. Angihambi ngedwa ukhona umfundisi umhlongo walapha eSound Doctrine Fellowship eHammersdale. Mfundisi asikubingelela. Ngiyabingelela mkhathini ngibingelela kakhulu abalaleli beSound Doctrine Hub la kuVuma FM kwaze kwayintokozo ukuthi siphinde sibe ndawonye emva kwesikhashana. Sibonge mfundisi kuhamba kahle nikhonze kahle abalali bayafisa nokuza ukuthi iqhubeka kanjani lapha umntwana omusha eHammersdale Sound Doctrine Fellowship. Mfundisi ngeke ngize ngakhononda ngalutho umsebenzi kaKristu lo wenza umsebenzi wakhe silandela thina ukuhola kwakhe ukhona lapha sisakhona usibonisa izinto ezinkulu usibonisa izinto ezishayisa uvalo. Mfundisi ngabe ngikhuluma iphutha ngempela kukhule sikubona kwenzeka yebo inhliziyo iyafisa ukuthi ngabe sekwenzeke nalokho ebesithi inkosi awukakalungu ukuthi ungenza lokho wenza umsebenzi omuhle okuthokozisa kakhulu ukubona imphefumulo ebesingayazi isondela eduze ithi sisafuna ukuzodumisa lenkosi enidumisayo kanye nani usuku nosuku bevakasha abanye behlala uNkulunkulu wenza umsebenzi omkhulu. Amen amen. Siyabonga kakhulu inkosi izwi layo elishunyelwayo abakhethiweyo bakhe ababizwayo uyena osebenza ngamandla kaMoya oNgcwele ukuze abantu balizwe izwi bangaligolozeli baphenduke konke kusezandleni zakhe awehluleki ke mawuhamba noNkulunkulu ngoba icebo lakhe lingevinjwe. Zonke izinto zenza ngesakhe isikhathi kodwa uyalifeza isu lakhe. Namhlanje ke esokhuluma ngakho ama strategy okulwa nesono empilweni yakho. Inkinga sonke esibhekana nayo sesindisiwe izono zethu seyixolelwe kodwa ke ayishabalali same time umuntu esindiswa izono. uNkulunkulu udalile ukuthi ukusindiswa komuntu kufane nokuzalwa komntwana. Uyazala umntwana usekhona kodwa usewumntwana. Musayimoshela usatetema usalimala kalula uyawa kusafanele afunde ukukhasa kusafanele afunde ukuhamba before agijime kusafanele afunde ukukhuluma acathule kancane kancane sonke sinjalo masifike enkosini sidinga ukucathula. Omunye angazi athi mase niyo umfundisi mhlongo ayikusho ukuthi nina senigogodile impela senithola iziqu kanti akusinjalo. Impi ayipheli. Ngisho umpostoli imbala uPaul uthi lapha kuRomans 7 angikwenzi lokho engifuna ukukwenza ngiyithola ngenze engingafuni ukukwenza maye mina umuntu osizi ubani uyongikhula kulomzimba wesono sisekuwona umzimba wesono sisalwa naso. Abanye basindiswe kodwa bastakhe nama addictions athize. Kunezinto abayijwayela mhlambe bese basha besakhula kunzima ukuyiyeka manje kunzima ukwahlukana nazo. Ziyamxaka umuntu uhamba nazo sokhuluma ngalezo zinto uNkulunkulu usihlomsile ngeindlela eziningi
socaphuna ezinye zazo namhlanje ukuthi ungalwa kanjani nesono, ungenze njani ukuze ubone iprogress empilweni yakho, ubone ukunqoba kancane kancane, uyibone ukhule kufanele noKristu, izono iphunguka uye ngokuya uphila ngobungcwele. Leyo nto esiphethe namhlanje. Kodwa ke mhlawumbe mfundisi ake siqale ngokumemezela nje sikhumbuze abalaleli Singles Conference ngaphambi kokuthi usikhulekele mfundisi. Singakhohlwa ukuthi mhla ka 11 July lapha eMontclair Recreational Hall so besine Singles Conference yethu ya 2026 la simema khona bonke abantu abangaganile abangaganiwe noma sebebuya khona abashonelwe. So khuluma nawe ngokuthi uNkulunkulu uthini kubantu abakuleso sigaba leso. I-theme yalonyaka i-theology ye friendship. Izwi laNkulunkulu liyakhuluma ngobungane. Uyamkhumbula uDavid engakabi inkosi noJonathan iPrince indodana kaSawule. Abangani iBhayibheli lizivezela bona singafundani lapho nezinye indawo abangani ababi abangani abahle abangani abaphambene ngokobulili wenze njani ngoba ibalekile leyo nto uma umuntu osingle ukuze ungasafarishi loneliness igcine ikuphoqa uyiphonse indawo ongafanele uyiphonse kuzona njengomuntu okholwayo. So khuluma ngalokho. I-address 191 Wood Road lapha eMontclair kusukela ngo9 kuya ku3:30 umhla ka 11 July kuyobe kumgqibelo. Siyothanda kakhulu kuba nawe. Ngithole futhi nokuthi kunezincwadi mesitholile esiyobe siyindlalile nje lapha etafuleni incwadi namaBhayibheli oyokwazi ukufika uzoyitapela khona ubone ongakufunda wena okungakusiza uyithathele mahala ukwazi ukugoduka nakuye ekhaya. Uze ke impela siyojabula kuba nawe. Usazisa ukuthi uyeza lapha ku 073 267 2613 073 267 2613 mangibamba nginamba uyibheke lapha ku Facebook page yethu Sound Doctrine Hub. Lapha ku Facebook Sound Doctrine Hub uzosithola khona ulike mangazi noma kuyasubscribe bheka ne Facebook kodwa wenze lezo zinto ezenziwa khona ukuze nabanye bezosithola bakwazi ukuthola izwi likaNkulunkulu. Mhla ka 11 July lapha eMontclair kusukela ngo9 siyojabula kakhulu ukuthi ube nathi. Mfundisi ke ngiyacela usise enkosini ngaphambi kokuthi singene kulesihloko sethu namhlanje. Ngicela sikhuleke. Baba uyabongeka ntambama kuyisonto. Ubongeka ngokusithanda okungaka Nkosi. Ukuthi siyizoni sikubalekela singakufuni kunalokho sithanda isono kunokuthanda wena ungumdali wethu. Wasibekezelela wasilinda ukuba sisindiswe. Basebaningi Nkosi namanje abasenze njalo abakubalekelayo nabo futhi ubalindile. Ubalinde Nkosi hayi ngesethembiso esiyize kepha ngesethembiso esiphilile ukuthi iNkosi Jesu uyithumele ukuthi izofela bonke ukuze ukuthi ilo nalowo okholiwe umsebenzi ewenzile esiphambanweni ifela izono zabo ifendaweni yabo basindiswe. uNkulunkulu wethu onamandla onke besiyini ukuba usithande kangaka ngoba awunasizungu wena uphelele awudingi umuntu ukuba nomngani nokududuzeka kepha umuntu uyamthanda. Baba wethu ongcwele siyakubonga ukuthi kona konke lokho usenzela ama platforms ehlukene okusondela kuwe sikudumise usenzele izinkonzo esihlangana kuzo every Sunday nangezinye izinsuku namaphakathi nesonto sihlangane size kwesizokudumisa kepha ikakhulu sifunde kuwe ukuthi yini yakhe intando ufuna sisondele kanjani kuwe on our daily lives. Baba wethu namandla onke kwelihle igama leNkosi uJesu sibonga lolu hlelo uhlelo iSound Doctrine Hub esikholwayo Baba ukuthi nguwe oprovide konke nokuba lukhona. Siyazi ukuthi lusizo kwabaningi ukubakhulisa ohambeni lokukholwa lubizela abaningi kuwe ngoKristu Jesu. uNkulunkulu wethu ongcwele sisizekena namuhla sithule thina ukhulume wena. Lapho Nkosi sikhuluma qoqula imlwethu Nkosi sikhulume ngokucophelela singalihlambalazi igama lakho ngokusebenzisa amagama anenhlabathi. uNkulunkulu wethu onamandla onke silekelele ukuthi sikhulume lokho okukhulumayo kuphela uma sewuthuli wena nathi sithule. Thatha indawo yakho Nkosi uhlelo liqala luze liyophethwa ngoKristu Jesu Inkosi yethu sikhulekile. Amen. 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 Sibonga kakhulu mfundisi. Njengoba sishilo ke sikhuluma
ngendaba yokuthi ungasinqoba kanjani isono empilweni yakho. Singakuhlomisa kanjani uthena uNkulunkulu noma kukuningi kodwa ikuphi singakucaphunela khona ukuze usizakale. Tell Jesu mayinikeza imission kubapostoli kuyimission yebandla lonke, hambani nenze izizwe zonke abafundi lapha kuMatthew 28, bese thini baphathise abakholwayo bese nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Lokho ukukhuliswa ebungcweleni, ukufundiswa ukuyeka ukwenza okungafanele, ugcine lokhu Jesu asiyale ngakho. Ileyo nto esikhuluma ngayo. Ithini ezinye zeindlela esingenza ngazo. Sonke siyadabuka masithola sesiwele ezonweni. Asithanda ukona ngoba sabantu abasindisiwe, abaxolelwa izono. Sifuna ukufana nowasifelayo, sifuna ukumfuza siphiliso kwakhe, kodwa sithola silokhu siqumbeka phansi. Iziphi ezinye indlela esingasizakala ngazo ukuthi sikwazi ukwenza kangcono. Mfundisi uMhlongo awusilekelele ngalezo zinto. Mfundisi angibonge ngokuthi uintroduce lesi sihloko. Yebo, ekuhambeni kwethu kokukholwa mfundisi kuba khona lento ukuthi kunalesi sono ongahlukaneki naso. Kuba khona nje ongathi zikuthandele umzalwane, kungathi akuphumeki ngempela kuzona. Sizobheka ngokusizwa inkosi mfundisi, sobheka ihlokwane ezimbalwa kulokhu. Ngokusizwa inkosi sizoziqeda zonke makuvuma, kepha isikhathi masinqaba siyogcina lapho inkosi sibeka khona. Into yokuqala sizobona lento yokuthi insindiso ize nani mina engangilekelela ukuthi nginqobe isono. Inkosi mayivuma sophinda sibheke nento ethi ukudla nje izwi likaNkulunkulu kuyakulekelela kakhulu ukuthi unqobe isono esifuna ukuthandela ansuku zonke zinhlanu zona. Kodwa ke nale yokuthi uyikhonze lento yokuthi uhlanganyele uzube nabakulekelelayo ekuhambeni kwakho kokukholwa, bekulekelela ukulwa kanye nawe ulwa nalesi sono. Nomkhuleko ke mfundisi okufanele kube into esiyijwayele. Siholwa umoya, esilekelela umoya ukusihola esiqondisa nasendleleni. Mhlambe ke mfundisi kulokho okushilo singangena kulesi sihlokwana sokuqala lesokuthi umuntu ke akayithembe into yokuthi usindisiwe, akakuthembe ukuthi inkosi yenza umsebenzi omkhulu, inkosi uJesu ukumnqobela isono. Kodwa isitha siye ukuthi umuntu silosondela kuye sithi wena okokuqala wena nje oqala wena uyisono. Ngiyacela ukuthi umlaleli ekhaya ukuhamba nami sizoyibuka lesibuka encwadini yabaseRoma mfundisi, sizobuka kakhulu kule yokuqala chapter 6. Sizobheka nje amavesi ambalwa u6, sibheke u11 kanye no14. Sizobheka kakhulu ukuthi uNkulunkulu uthini kule passage, uthi insindiso isilethele ini engakwazi ukusilekelela ukunqoba isono. Umlaleli esavula impela Romans 6 ila mfundisi afuna ukusikhombisa khona ukuthi ngenxa ukuthi sisindisiwe phela sezizigqila zesono, sesakhululwa ngokufa kaJesu. Ngakho nathi impilo yethu isingakuveza impela lokho ukuthi sesinawo amandla ukuthi no kwisono kunqabeke ngempela ubungcwele buphileke. Sithathu sibeke mfundisi. Into engifisa ukuthi umzalwane ekhaya ahlala benayo ileyo kwazi ukuthi ngamhla esindiswa wadwebula yini phakathi kwakhe noSathane, wathi angisesiyo wakho, kanti uSathane uthi yena ungowami, ngifisa futhi ukuthi uphelele kimi. So wadeclare impi nesitha esuSathane ngamhla esindiswa. Abeseze athi umpostoli Petro athi ungakuthathi kancane lokho ukuthi uSathane akaye ukukulwisa uloku ekuzungeza nje, uyazula njengebhube selibhodlayo oyifuna lizomntwengula. Abesethi ke wena mzalwane imuqine ekukholweni, ngoba lokho uma ukholwa ikona okuzokunika isibindi sokuqonda ukuthi insindisini. Ilokho ke mfundisi esikhuluma ngako ukuthi uma umzalwane esindiswa ukukhona amandla eza nensindiso okunqoba isono. Sizokuthatha sikubuke kwivesi lokuqala mfundisi uverse 6 kaLo Romans 6.
othi thina sihleli kulensindiso sazi lokho ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye noJesu noKristu esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Uverse 11 esizombheka later uzothina kanjalo nani zishona ukuthi ningaba fileyo maqondana nasono kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Sizowabheka lawa amanye amalandela kepha ngifisa ke sibuke lawa amabili ukuthi athini ngensindiso yethu namandla akuyona ekusinqobeleni isono. Into le ethi uma umzalwane esindiswa ithi umuntu omdala wafa. Asiyibuke mfundisi lento siyibuke ngokuthi umuntu kunomuntu inyama lapho kuhleli khona umuntu wempela weqiniso kungumuntu wakamoya. Inyama ilapho isono sibusa khona sifuna ukukontrola umuntu wakamoya okungumuntu weqiniso. Ithi lento uma umuntu esindiswa umuntu wakamoya uyalamukela iqiniso lensindiso akholwa ukuthi izono zakhe zixolelwe akholwa ukuthi inkosi uJesu yazifela izono zakhe zonke isono sika Adam wasifela nalezi azivumayo zase ziyaxolelwa umuntu wakamoya axolelwe completely. Kepha kunalento yenyama ukuthi enyameni yethu kuphila into yesono ezoloku ikukhumbuza inyama ukuthi wena wawuenjoya njalo lento wawuenjoya lokuhleba wawuenjoya lokubuka izithombe ezingcolile wena wawunjalo sangakenjoya namanje. Ithi ke lento umfundisi umuntu osesindisiwe akakontrolwa inyama kepha isono siyamsabisa kungathi inyama isangathatha icontrol completely. Umuntu ngenxa yensindiso kufanele ayikholwe lento yokuthi mina umuntu wakamoya ngisindiswe ngihlukanisiwe nesono kepha ngisempini nenyama esithandayo isono. Ngakho mina ngizoholwa umoya ngizoholwa ngoba ngumntwana kaNkuluNkulu. uNkulunkulu beke umoya wakhe ongcwele kimi okuyena ongigayidayo angilide endleleni yami yokukholwa ngizoholwa uyena okuzothi lento mayivuka kimi ngaphakathi athi umoya wena usaphili kanjalo. Uthi kuverse 11 uthi ke kanjalo ke nani zishoni ukuthi ningaba fileyo maqondana nesono kodwa niphilela uNkulunkulu kuKristu Jesu. Lokho ngokuthi uma ethi zishoni uthi ithembe lento ngokungangabazi ukuthi usindisiwe ngempela ungathi kuthiwa ngisindisiwe ngoba kwenzeka ukuthi into ethi kholwa ukuthi lokho wakwenza ithi into personal lemfundisi insindiso into personal ayisho le yanto eyibuye yenziwe ngithi sithi thina befundisi owozusho lomthandazo emva kwami mase ushilo lomthandazo emva kwami sewusindisiwe. Ithi lento ingawe wena uwamukela insindiso ivangeli lensindiso uvuma izono zakho ebese kuthi masukwenzile lokho ukholwe ukuthi kwenzekile ngokungangabaziyo ukuthi ngempela ngisindisiwe. Yabona lento ukuthi izisho ithi banalesiqiniseko sokuthi ngempela lokho engikwazi ukuthi ngisindisiwe ngiyakuzwa kuyikona like ngineqholo ukuthi ngisindiswe ngempela. Lokho kuzokulekelela ukuthi izinqumo zenzayo ukuhamba kwakho kuhambisane nale confidence onayo ukuthi ngempela izono zami izixolelwe. Ngempela angisesile ibhola lika Sathane ebekade ngiyilona before. Kepha manje uma ngiyibhola sengiyibhola lika moya ongcwele. Umoya engiholela ekulungeni angisakhahlelwa uSathane edlala ngami engiqhelelanisa noNkulunkulu. Ithi lento ungavumi ke nokho ukuzikhohlisa ngoba iyenzeka lento mfundisi. Ithi uma usindisiwe ukuze usinqobe isono ungenzi njengoba kubuye kwenzeke ukuthi ngijoyine ibandla ngoba sengijoyine leli bandla basindisiwe la nami sengisindisiwe. Awunakusindiswa ngalokho wena kumele usithathe lesi sinqumo sokuhlukana nesono wamukela ivangeli lensindiso usindiswa. Uma wenze njalo
amandla esono phezulu kwempilo yakho ayakuya ngokuya encipha usuku nosuku uyaguquka uhamba uyiphila impilo yobungcwele. Amen. Okusho ukuthi umuntu akangavumi ukuthi uSathane amtshela ukuthi soze ukwazi ukuyinqoba lento wena noma ususindisiwe kodwa unjena uyohlezi unje mawususindisiwe akhona amandla okwenqaba ukona ukhule ebungcweleni wena usuwafa maqondana nesono seungakwazi ukuphila impilo yokukhuleka kuKristu ikholo leyo nto. Ungasicebisa ngani mfundiso kwesibili esinye strategy esingasilekelela ekutheni sikwazi ukunqoba? Kulona le insindiso umfundisi ngingathanda ukuthi sibheke lo verse 12. Uverse 12 futhi ke ngakho ke isono masingabuse emzimbeni wenu ofayo nize nithobele izinkanuko zawo. Iqiniso ukuthi umfundisi uma sindiswa sinayo le confidence ukuthi sindisiwe. Kodwa inyama ilapho isono sihlala khona. Ilapho sifuna ukubusa khona lemcabango usenawo lawa ama flashes aliyamcabango le bekade ikhola esonweni sakho usenazo lezi yankanuko zisafika zilunguze zilindele ukuthi ubungase mhlambe uzamukele yini zisazolunguza ziyeke ukulunguza imicabango emibizofika uma ifika lemcabango iyosuka engqondweni imicabango ebese ifuna ukuyotesta uzongilekelela ke lamfundisi ngegama lesizulu iwill intando yakho ukuthi lifuna ukuthi intando uNkulunkulu akunika wona mhla edala uyisebenzise kabi ngokuthi ukhethe ukuphambene noNkulunkulu. Ingqondo mayifikela yomcabango ifuna ukwenza kanjalo. Uma ifuna ukwenza kanjalo uma ke yakubamba izokubamba ngengqondo ikubambe ngokucabanga enyameni kufike lenkanuko yokuthi ngaze ngayithanda lento iyahaleleka nomzimba uvuthele leyo nto. Ithi inkosi musani ukuvumela lokuthi leso sono sibuse emzimbeni wenu ngoba umzimba ofayo lo umzimba odlulayo lo okepha umzimba oqhathana noNkulunkulu lo umzimba lo odala ubutha ngenxa yesono phakathi kwakho noNkulunkulu musukuvuma lokho wena usunqotshelwe wena usuyakwazi ukuthi no into awukade ungakwazi before uhamba ngokombuso womkhathi wangalesi sikhathi awusahambi kanjalo wena manje usuhamba ngokholwa umoya oyingcwele. Ithi ke le confidence ayihlali iphile kuwe ukuthi ngempela sengibuswa yena. Okokuqala lokho. Okwesibili uverse 13 ithi futhi ninganikeli ngezitho zeni esonweni ukube zibe izikhali zokungalungi kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo abavukile kwabafileyo nezitho zenu nizinikele kuNkulunkulu zibe izikhali zokulunga. Ulimi mfundisi esinye sezikhali ezisetshenziswa uSathane axove ibandla axove umphakathi axove nomakhelwane esinye sezitho esiyingozi kakhulu. Iziningi izitho ngokuhlukana emzimbeni womzimba womuntu uSathane asisebenzisayo ukuthi akubambe sona uthi ngazinikelikika ithi lento uma ifika uthi limi lwami ushilo uNkulunkulu ezwini ukuthi angiligada ulimi njengehashe liboshwe ngamatomu nama ngilibambe ngamatomu ulimi lwami alingaqhathi alingaxabanisi alungahlebi ulimi lwami futhi ke angiligada ulimi lwami lukhulume kahle kungalumeli izinto lezi ozokusiza ensindisweni ukuthi uzigade izitho zakho ikakhulukazi lezi eziholela enkanukweni baba nginqobele zona ngoba ngiyazi ukunzima kona. Uthi ke kunalokho lezi izitho lezi ebezingadala umonakalo zikudalela ukuthi ungene esonweni zisebenzisele ukulunga kaNkulunkulu. Vangela, shumayela, fakaza ngalo Jesu, fakaza ngalensindiso. Zinikele uNkulunkulu njengezitho eziphilayo esezisebenzela uNkulunkulu manje ezingasasebenzeli isitha esenguSathane. Ongakholwa isigqila sesono kodwa osekholwa ufile kanye noKristu ubugqila baphela mhla efa ngokomoya noKristu esindiswe ezalwa ngokusha. Manje usengakwazi ukuthatha umzimba wakhe izitho zomzimba wakhe ingqondo ulimi nakho konke okusemzimbeni akusebenzisele udumo likaNkulunkulu hayi ukunakala. Inamandla le. Sinikeze mfundisi sinikeze nokunye.
mhlawumbe ukuphetha lesisihlokwana mfundisi asisiphethe ngalo verse 14 othi ngokuba isono asibusa phezukweni phela anikho phansi komthetho kodwa niphansi komusa. Ilento into ethi yebo ungasivumeli isono ukuthi sikucontrole, vuma ukuthi insindiso yakho kubiyona ebusa impilo yakho. Kodwa lento ukuthi ayikho ngaphansi ansekho ngaphansi komthetho manje into ebeyithi umthetho ubukade ukuvezela ukuthi wena uyisoni kangakanani, wena sewonile la ebese lo mthetho futhi ungakutshela ukuthi yenze njani ke ukuze ulungise ubudlelwane bakho noNkulunkulu, ulungise lento le, kodwa uyakutshela ukuthi wonile ukuze ube guilty kodwa ungalekeleleki ukuthi uphume kulesi sono. Empeleni noma ungazama ubungakwazi ukugcina umthetho wonke, ubungakwazi ukukulungisa konke, ubusala nje ubhukude esonweni, into engapheli. Ithi ke lento nina ke manje umthetho awusabusi phezukweni kodwa sekubusa uKristu Jesu obusa empilweni yenu, okuyena kupheleliswe wonke umthetho. Ngiyayithanda kuyona yona lencwadi mawufunda uverse 4 ka chapter 10 uthi uKristu kupheleliswe wonke umthetho. Ithi ikona okubusayo lokhu ukuthi ukwamukela ivangeli lensindiso ngoKristu, uwamukele wonke umthetho ngoba uphelelisiwe kuye. Uma wamukela uKristu Jesu bese wamukela izwi elikufundisa kona ngohambo lwakho lwensindiso, ugcine wonke umthetho ongasugcina, ikakhulukazi likufundisa ukuhamba ngokungcwele. Likufundisa izwi ukuthi uma ubhekana nesimo ebese izokufaka esonweni, otherwise ube nento ethi lithini izwi la lithi angenze njani uma ngibhekana nalesi simo, ebese uyaphuma like uphume ekelekeqe ukhishwa izwi ngoba wenza izwi ebese kunqobeka isono. Usubala vele eyezwi obuthe strategy number 2 ukudla izwi likaNkulunkulu ukuze lisize sikwazi ukunqandeka ekoneni. Awunabe nangaleyo mfundisi le yokudla izwi mfundisi, angazi ukuthi uma ngiwumzalwane ngisindisiwe, ngikude nokufunda izwi, ngikude nokulalela izwi, ngingathi liyini ithemba lami, ngoba ilona lithemba lamakholwa leli, ukuphila ngezwi, izwi likaNkulunkulu. Ithi lento iba umuntu olifundayo izwi, lifunde kusengathi kungathi mangathi ugula ngokufunda izwi. Uma uthola ichance nje into ecabangayo ukufunda lelizwi, ukugula okuhleke lokuNkulunkulu akufunayo, uma uthola ithuba nje ufunda izwi, ungabe ukulifunda kuphela, lalele baya zilalela intshumayelo. Namhlanje intshumayelo seziyarekhodwa kunama platforms, nama media platforms ehlukene, o Facebook, o YouTube, obanibani, kunentshumayelo eziningi ezikhulisayo, ezikhulisa umuntu wangaphakathi ebudlaleni bakhe noNkulunkulu. Zilalele lezi intshumayelo, ziyakukhulisa ekutheni ubhekana kanjani nesono. Leli izwi obokade ulifunda, thatha umzuzu meditate ngalo, lenza ngalo. Uyabona uma ufunda izwi ulifunda njalo ukuthi uma ubhekana nesimo endleleni lizibuyele ivesi, ungekuze ulikhombe ukuthi likuphi, ukuthi uthe uNkulunkulu ezwini ngibokwenza kanje mangibhekana nalesi simo, and wenza leyo nto ngoba uyadlinza ngalo. Ngakho ithina simelwe ukwenza kanjalo. Ebese ikhumbula ke lento mfundisi ukuthi njengomzalwane hlala ke phela nabantu abadlala ukudla okudlayo, udlizwi wena, jwayela ukuhlala nalabo bantu abadlizwi ukuze nikhulisane. Uyamdinga umuntu ozokushokha nalapho useqala amadolo ukuxeka khona, akuseke, akumise. Ukhumbula into yinye ukuthi uthe uMpostoli Paul ungayikhohlwa ukuthi ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ngakho nokujwayelana kwakho nabantu abadla izwi kuyakulekelela ukuthi ukhule enkosini. Uthi uDavid encwadini yamaHubo 1:19 verse 11, enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Into le ethi
izwi lifunde but ungalifundeli nje ukuthi ngifundile namhlanje ngithick box ngilifundile namhlanje ngifuna ama chapter 5 namhlanje no lifundele ukuthi lihlale ngaphakathi liphile ngaphakathi likubuse like licontrol lifunde ngaleyo nhloso ukuze libe isikhali sona sikhali sakho leso ozonqoba ngaso isitha uma ngabe sesifika uma ufunda incwadi yabase Efesi ithi akube isikhali lesi nawo hlasela ngaso la usathaneza hlasela ngaso lesi sikhali ukuthi angiyukwenza lokhu ngoba izwi lithi ukhumbule isitha esusathane siyalazi izomfundisi ingakho sikwazi ukuliflathelisa ngoba liyasazi uma lingifice ngingalazi kahle izwi ngilahla phansi ngilahla phansi ngoba angiyazi lento engithi ngiyayikholwa angiyifundi lento engithi ngiyayikholwa as a result angikwazi ukuyiphila ithi lento ilona kuphela izwi likaNkuluNkulu elikunqandayo noma sebusuzowele esonweni labo linqanda masuzowele esonweni uthi mawukuthi sekuthi yenze lento bese kufika into ethi kuwe kephi izwi likaNkuluNkulu lithe mina ngisahambi ngalendlela likunqanda ungasenzi sona sikiyeke lokho ukuthi makwenzekile wasenza uthi uNkulunkulu uma ngabe usivuma uzokuxolela but usuke lapho uzumeke lokwangempela likunqanda ungakafiki nokufika lapho ukuthi mina angikwenzi lokho uthi uDavid ke ngiyalonda izwi lakho uthi lihlale ukuze ngingoni ilona likuvimba ukuthi ungoni ngoba uthi mangabe sifika isilingo bese liyabuya izwi uthi wena usenzi kanjalo uthini uPaul kuRomans 12 ngalendaba yokwenziwa ibe yintsha ingqondo ikusayilona lelizwi elenza lokho ihamba kanjani leyo asibheke kanje lemfundisi mhlamba silifundele livesi lithi ke ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu okuhle okuthandekayo nokupheleleyo ithi lento insindiso yalomuntu wangaphakathi lensindiso ovuthayo ngayo ngaphakathi lamandla naleli themba le confidence engaphakathi ake ivele ngaphandle ayivele ngaphandle ivela ngenkambo ungabi umuntu osindiswe ngezwi kuphela kodwa uma sekufanele ivele ngokuyiphila lensindiso iphilile ingaphileki ngoba uzoba ibhola lesithe likudlalayo uyinto eyiphila ngegama insindiso ithi lento ifune lento yokuthi ngiyiphile impilo yokungcwele ukufuna ukuphila impilo yokungcwele kusho ukuthi angihambe ngiyophenya ukuthi lithini izwi likaNkuluNkulu ukuze ngiphile njenganalokhu lisho ebese kuthi ngaphandle kwami ngichichime izwi kwinkambo ngichichime izwi ezenzweni zami lento ithi ke uma ngabe ningezulilingisa izwe liyamthanda umuntu othi uyakholwa mfundisi kodwa enze njengalo izwe liyamthanda umuntu othi uyakholwa kodwa ingabi khona into emenza hluke kulona bese lithi izwe ayisiyamthanda usibani uyakholwa kodwa akenzi njengalabo abanye kuyahlaleka nje naye senze nje nezinto lezi esizenjalo akazixwayi nayo nje uyahlala nathi nje enze naye kancane ithi lento wenza ngegama ukuthi usindisiwe wenza ngegama ukuthi uyakholwa lento yenza ukuthi kube lula ukuthi wenze lezo zinto ingoba lento kufanele ngabe iyabila iyavutha ngaphakathi awufuni iphumele ngaphandle uyiphile ithi akuvele ukuthi sekunomuntu omusha ophilayo la kuwena lo muntu omusha ngamhla usindiswa lithi incwadi yabaseKorinto chapter 5 verse 17 oKorinto besibili umuntu omekuKristu oyisidalwa esisha lento ethi lo muntu kumele kube ukuthi akuthi noma izwe likubona lithi akusesiye lo njomane sasiphila naye before akhona nje ukuthi usho kanjalo yena inkambo yakhe ukwenza kwakhe kena iyakhombisa ukuthi like it's something brand new leli gama lokuthi iguqule isimo sengqondweni ithi
akube njenganawo wabona uvemvane luzoba ivemvana liqale lube uvemvane luqale lube isibungu lube yona yonke lento ligcine ivemvane ithi lento ye-metamorphosis ayenzeke kuwe kubonakale kuvela umuntu omusha la kuwe ngenxa yokuthi ususindisiwe ayivele lento izokusiza ngani lento izokusiza ngokuthi isitha akulula ukuthi sidlale kwena ngamaqhinga aso ngoba masodlalela kwena siza nangabantu mfundisi esaziyo ukuthi bazoba namazwi athophayo amazwi amnandi abantu abazo appreciate ukuthi nawe uyahlala nabo wenze nabo izinto ezingalunganga uzubone nawe accepted uba relevant kanti usuba relevant ezweni hayi ukuhambisa umbuso kaNkuluNkulu ithi lento zivumele ukuhola umoya ongcwele mvumela umoya ongcwele akhole acontrol kubiyena othatha over ngoba kithi uma ngempela ungumntwana kaNkuluNkulu abantwana baNkuluNkulu babonakala ngalokho ukuthi baholwa nguye umoya ongcwele akakhole uyena ozokuguqula uyena ozokulekelela yazi ukuthi uma ususindisiwe unawo amandla okuguquka ushizo nongemumva uphile ngobungcwele usathana ngakukhohlisa kwenza ucabanga ukuthi usayisigqila usesesisigqila usungakwazi ngempela ukushintsha kodwa futhi idla izwi likaNkuluNkulu sukudla iTV ngokweqile sukudla isocial media wena Facebook wena ntontontoni ngokweqile ngoba ayimfidi umuntu ongaphakathi dlana la ezwini londe izwi likaNkuluNkulu guqula isimo ngokuthi ingqondo yenziwe ibe yintsha nezwi likaNkuluNkulu ngiyabona ingcingo seziqale ziyaphayiza bayili bayathumela kodwa mfundisi ake uthinte leyana yoku-involve abanye abantu empini yakho nesona ayijwayelekile leyo ngifaka abanye abantu manje kwahlulekeni kwami mfundisi uma akekho umzalwane oyisiganzonzo akekho umzalwane oyisigora ngokwakhe ekukholweni kwethu sithembele kumoya ongcwele ukuthi kube uyena osipha amandla ngokwethu akukho uma sithembela kuye uyalikhanyisa izwi ebese kukhanya lendlela esoziphatha ngayo uthi umoya ongcwele uma ngezwi likaNkuluNkulu uthi bathatha abanye abazalwane ubasondeze sike sasho umfundisi ukuthi jwayelana nabantu abakholwayo abasindisiwe njenganalokhu usindisiwe uthi ke ezini ke ezikwini lakhe likaJakobe uchapter 5 verse 16 uthi ngakho ke vumani izono zenu omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe lento ithi as umzalwane iba naye umzalwane mhlambe inkosi mayikuphile bangangaba nababili nabathathu kodwa at least iba naye umzalwane oyedwa omthembile okuzothi uma uhambeni lwakho lokukholwa ongeza ukuba namahloni okukutshela noma okukukhuza athi emkhathini indlela ohamba ngayo iyaqhelelanisa noNkulunkulu wena usakwazi ukwenza kanjalo awusakwazi ukuhamba ngaleyo ndlela ngoba wena usindisiwe umzalwane ozokukhuza nawe umkhuze umzalwane enizokhuzana naye la umzalwane lo enizokhulekelana naye nasezimene ezinzima umzalwane ozokwazi ukusho kuyena ukuthi sihlobo sami nginesono la esibukeka ngempela singithandela ngiyamdinga ozongithwalisa ngomkhuleko umzalwane lo ongezuthatha indaba yakhe ayohleba ngayo angayohleba ngayo njenge prayer item ukuthi unjomane nimbone nje uthwele kanzima uyadinga ukukhulekiswa uyazithanda izinto ku social media ezingcolile ozongena ngempela emkhulekweni kanye nawe akukhulekise lento ukuze inkosi ikusize ma involve umzalwane usho ukuthi akube umzalwane okhulayo noma ngithi nje mfundisi okhulile enkosini ozo understand ukuthi iyini lento yokuthwalisa omunye umzalwane lo ongeke azahamba indawo yakhe eyinekela izwe kodwa ngempela ngomkhuleko uzokhuleka kanye nawe ukuze nilekelelane nifunde naye izwi ukuthi noma sewuxakekile ukuthi ngiyabona ukuthi lento ongathi phambene nezwi likaNkuluNkulu kepha izwi likaNkuluNkulu nalithina angisakhumbuli kahle ukuthi lithina bese ake siphenye nawe izwi isihlobo sami enizohlala naye nifunde izwi nikhulisane naye
nikhule yabona njengoba lithi nikhulekelane ukuba niphulukiswe ithi le nto noma usungenile esonweni umzalwane ongezukujaja lo ongezukujaja kunalokho uzosho ukuthi awenzanga kahle uphumile endleleni abese yakukhulekisa uthi noma uresista athi mzalwane phela wena usakwazi ukuresista ngoba usuhlulwa yizwe awusakwazi ukuphila kanjalo. Hey ayisiza inkosi lapho. Wena uyayiwenza njani lapha ekhaya ulwa kanjani nesono ungabalela kanjani abanye imapha amavesi akusize kakhulu kunamanye sithumele voice note ku 0737091991 so ithola voice note la yakho lapho igcine imfishane noma ushayile la studio njengoba abanye sebeqale benza ku 086110 300 ake sibathatha abanye sizuthi bathini sikwamukele manje awusebalekile lo uphinde ushayele uzame ake sizwe nangomnye umlaleli sikwamukele manje sawubona baba umfundisi okhoza baba umfundisi umhlongo nethemba lonke siyabongelela kumhla ka31 May 2026 egameni lenkosi uJesu Kristu amen amen baba umyeni ngicela uvele ngigijime ngekumavesi nje engicabanga ukuthi angamlekelela kakhulu umzalwane osindisiwe kodwa osene nalento ukuthi akuphume kalula esonweni ngoba vele kuyenzeka baba iningi lethi liphuma lapha kodwa uthi ngiyamthanda umpostoli Paul laphana kwabaseKorinte bokuqala uverse 19 ukhuluma lana nabantu abase bephendukile kade bedayisa ngomzimba kodwa mayifika kubona sebebuyela back futhi kokwenza leso sono sokudayisa ngomzimba uthi abakhumbuza ukuthi bangobani manje kahle hle ngoba into ebalekile engamsiza umzalwane zazi status sakho ukuthi kuKristu Jesu usubani uthi kumpostoli Paul kepha nazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okumina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisiko abenu na ngokuba natha ngenani elikhulu ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni uyabakhumbuza ukuthi hayibo anisabhilonge esonweni mina seningaba kaNkulunkulu umuntu under control for impilo yenu uMoya oNgcwele asambe-ke First Peter chapter 1 verse 14 uthi njengabantwana abalalelayo ningalingisi isiganuko zakuqala ekungazini kwenu athi 15 kodwa njengowanibizayo engcwele manibe ngcwele nanekuhambeni konke athi 2 Peter verse 9 ngiyalithanda kakhulu ke leli babumfundisi ngiyalithanda leli ngoba likunikeza assurance ukuthi kahle kahle usubani wena mawusindisiwe ukholo uthi ke kepha nina niluhlango olikhethiweyo ubuKristu obubukhosi isizwe esingcwele ngithanda lethi isizwe esingcwele abantu abazuziweyo ukuze ngishumayele ubukhosi balowanibiza niphume bomnyameni bese ngingene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo bese ngivala ngokwaJohn 15 uverse 4 athi hlalani kimi nami kimi njengalokho igatsha lingethela izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini kunjalo nani kuphela uma lihlala kimi intekelekelele umzalwane le once wahlala enkosini seshilo kuba bomhlongo ukuthi uhlala kanjani uNkulunkulu uhlala ngezwi udla izwi uya kuma Bible study udle izwi uhlala nasemkhulekweni amen amen sibonge kakhulu laphana kubaba umyeni siyababona nabanye usisiphel uyasamkela nangomakhumala Smero naye uyasamkela ake sizwe nangomlaleli asithumele ivoice note ukuthi yena uthini ngiyabingelela eVuma FM lokhulumayo umntwana kaNkulunkulu uzwe lakhe wakwanene la eShowe Sanidale. Ngiyabonga kakhulu bazalwane indlela enibeke ngayo nokholo mongcwele ngalolu daba namhlanje ngoba njengoba ngiyinsizwa nje ziningi inselele esibhekana nazo thina sezinsizwa. Ngoba uSathane uyakwazi ukuthi yini owadla ukulondela kuyona owawithanda. So mina ngiuzwe lakhe nje umntwana kaNkulunkulu into engikhandla ngayo 2013 ngibhabhadiswa akubanga lula until today I am single ngingumntwana kaNkulunkulu omile ngezwi konke ngakubeka kuNkulunkulu so into engisizayo ukuthi ngikwazi kuma kulokuba umntwana kaNkulunkulu osingile ngiyenza sure ukuthi ngaso sonke isikhathi ngiyaba nama home cells engizenzela mina wona ukuya kubantwana bakaNkulunkulu ngoba khulekela. Number 2 ngiyenze sure futhi ukuthi ngiyazikhandla ngokufunda izwi kukho konke ngiyayideclare njalo ngosuku ukuthi mina ngiyisidalwe esisha ngizazi ukuthi mina ngingubani in such a way noma bekuthiwa mhlambe kuqhamuka isilinga sithile
esidinga umzimba wami ukuthi ngiwusebenzise ngizokwazi kodwa ukuthi izwi lingiphikise ngimi ngezwi kuphela ukuthi ngiyazazi ukuthi ngisindisiwe ngoba ekugcineni lithi ngokuba konke kudlulile malithi lapha umhlabeleli methi I'm a new creation all things have passed away I'm born again so ukuma nje ngezwi uzazi indaba sesinifuna ukuthi uzazi ngiyabonga kakhulu ngisesho esanidele umntwana kaNkulunkulu uzwe lakhe sibonga kakhulu lapha kuzwe eshowe musho njalo umngezwi likaNkulunkulu uqinisile impela uzwe nokuthi mfundisi sisho nje kumuntu ostruggle shayo ukuthi kuyenzeka ngempela uyakwazi ukutotoba kancane uvuka kodwa ubuya phambili ungavumi ukukhohliseka ukuthi hayi bonke vele igebengu lezi nezinto ezenza ngasese cha kuyakhuleka enkosini uyakwazi ukudlondlobala slowly emsithindi nawe usumele voice note lapha ku 073 7091991 noma usithinte ngo estudio ku 086110 300 ushare na ukuthi wena uyayiwenza njani uNkulunkulu ukusiza kanjani mhlawumbe uthule nje ubakho ubufakazi ukuthi ukusize kanjani uNkulunkulu endleleni yakho mfundisi ungaphawula uthini mfundisi uzwe lakhe lapha eshowe uthinta indaba enkulu uthi uyazondla ngezwi uyazikhumbuza ukuthi isidalwe esisha lento ithi mawumzalwane iba seduze nomkhuleko umkhuleko akube into yakho umkhuleko silently uthule uyakhuleka ukhumbula intonye ukuthi uhlele enyameni elingwayo amandla ayaphela enyameni uma amandla aphela enyameni ibuye ifune kusengathi nasemoyeni azophela ukukhumbule lokho akwehleli wena uzumzalwane inkosi uJesu uqobo yafika kulowo mzuzu la izwa khona ukuthi inyama ikhuluma okunye umzuzu wokunikelwa sufikile yathi yatshela abafundi bayo ayikade batshela ukuthi bakhuleke njalo nokuthi bakhuleke kanjani yayithe uMatthew 6 amanikhuleka nothi baba wethu osezulwini uma isekufika sebona umzuzu usondela itshela abafundi lo enganitshela kona ukuthi nikhuleke wenzeni ke manje uthi ku chapter 26 verse 41 uthi lindani nikhuleke ukuze ningangene kulingweni umoya wona uzimisela kepha inyama ibuthakathaka uma kwafika enkosini lokhu kuzofika nakuwe umkhuleko akube iyona nto ophephela kuyo njalo emva ikakhulukazi before na after fundiswe yezwakala siye kuNkulunkulu sicela usizo ngoba liyavela ezulwini uma uJesu alifuna before esiphambanweni kuthiwa wathandaza waphuma izithukuthuku zegazi uyala lamadoda amlanda thandazana namadoda anithembeni kanti nathi asoye enkosini ziyanqobeka izilingo ziyanqobeka izono uma sethembele kuNkulunkulu siyanibona lapha na ku Facebook ngiyababona Mozanele Maze Mthamsanqa Sinod Msanele Siwentuli Kate Lungi Mata Ngubane Musa Nzimande bayasamukela bayabonga ukuthi izwi likaNkulunkulu liyachazeka impela ake sizwe nangoma imlalo sithumele ivoice note amen mfundisi bami ngisacela ukubuza nahle ngizokunicelela ukuthi kulungile yini ukuthi mangumntwana kaNkulunkulu ngihlanganyele nabantu njengokuthi ngilizolungisa ukuthi mhlambe ekhaya asikholwa sonke mhlambe kuyahlanganyelwa kuswa kuhlatshiwe mhlambe lezo zinto lezo kuvumelekile ukuthi mina ngihlanganyele kanye nabo noma ngingazi ukuzisebenzisa ngokuzidla lezi zinto esizisiwe lapha ya emsamo zashiselwa ngempepho kodwa ukuhlanganyela nabo nje kuba khona kwami kulungile yini noma akulungile ukuthi ngihlanganyele kanye nabo ngiyabonga esinye isilingo esibakhona kubantu uma besindiswa mhlawumbe umunye ubekade ekhonza amadlozi impela ngiyazi abantu bathi awakhonza kodwa phela uyathandaza uyacela la uyabonga ukukhonza lokho kodwa ke ngenze njani manje ngisafuna ukungcola ngisafuna ukudidisa abanye kodwa ke abantu engizalwa nabo abantu engikhula nabo basayenza lento ake sizoda nangomunye sikwamukele umuntu sawubona hayi uyasibalela lo uphinde uzame mhlambe kuzogcina kuqondene ngiyabona kuyiphayize kanti sisadila nomunye ulokhu uzamile nje
Mfundisi ungathini kulomlaleli maqondana nalezo zinto? Ngingamema umhlobo wami ukuthi agxile ekufundeni liyancwadi yabaseKorinte uchapter 8 engazi ukuthi abazalwane bayifunda njalo kodwa ngicela ukucaphuna ukumbalwa ngenxa yesikhathi. Uthi uchapter 8 uma ufunda uverse 5 uthi ngokuba nakuba kukhona ukuthiwa uNkulunkulu lento abayenzayo babiza amadlozi bakubiza noma ngani. Uthi noma ngabe kusezulwini noma kusemhlabeni njengalokhu kukhona uNkulunkuluwana uzobuke lo uNkulunkulu obhala lapho une small letter n uNkulunkuluwana abaningi namakhosi amaningi kodwa kithina kukhona uNkulunkulu munye uyise okuvela kuye konke futhi esiphilela yena nenkosi yinye uJesu Kristu okungaye kukhona. Ithi yonke lento abayenzayo into engekho into engekho uma kwenzekile uba khona azuthi ayikho lento but ziqaphele ungayi lapha la bekuleli altar abaguqa kulona ungayi nangephutha kulona ngoba sewuyodumisa labo uNkulunkuluwana kanye nabo. Uma usegcekeni njengoba uyazi ukuthi ayikho lento yabo noma sebeya kulento abazobe beyihlanganyela lapha ungayi. Kepha ke qaphela lelo lungelo lokwazi kwakho lezo zinto. Uma kukhona ongakakhuli njengawubona ukuthi uzolimala kungcono ungayi kwakhona uze umchazele loya ubone ukuthi useqonda njengawe ngoba uresponsible for impilo yomunye umzalwane ongasalimali njengoba dushilo umfundisi ozothi okusho ukuthi kulungile ukukhonza uNkulunkulu ophilayo uphinde ukhonze noNkulunkuluwana okusho ukuthi kulungile ukuthi uguqe etafuleni lealtar likaNkulunkulu ophilayo uphinde uyoguqa nase ama-altare ezithixo. So ngenxa lokho uzogcina ungakwenzi lokho ngenxa yalowo mzalwane. Yizwakala impela. Ngiyambona no Ketho lapha kwaSayimane mothi amen befundisi ngihleli nani ngilalele ngiyakuzwa konke enisikhulisa ngakho lapha ku Facebook usiya Gumede amen befundisi bami ngiyakhula enkosini ngeyimfundiso. Sikwamukele moyeni sawubona. Waphinde wabaleka lo mzalwane sazi noma network noma insimu zethu namhlanje kodwa ke ulokhu uzamile nje kuyogcina kulungile. Izama ukukhulisana la ngicathi iyasiza nje nalo yokuza ukuthi kanti awedwa empini nesono ungavumi kuzwakale ngathi uwe wedwa. Sikwamukele sawubona. Yebo sabona mfundisi njani? Sikhona unjani wena ubani lokuphi? Umzobe lo lemkhomani. Baba Mzobe uthi qaphu. Yebo, angithi isihloko esikhulu bafundisi ngokuba abona isono aqala umuntu ophila isono kahle siqhamuka kubantu abangasekho ngoba baningi basezisa ukungoma abanye bathi bangena ezulwini kuthiwa igedi lincane bashiye ikhwama manje ukona kuthina esiphilayo senziwe yilabo abalele. Ngiyabonga mfundisi yonke. Hawu kahleni bo. Mfundisi umhlongo kanti niyanibuye nenze njani? Uthini umzobo? Cha izwi likaNkulunkulu lithi osefile akazi lutho ngokwenzeka emhlabeni akasenasabelo okwenzeka la akana kubuya kube nento umshumayeli usho kanjalo uthi akana kubuya kube nento azokwenzisa yona kule ndawo akana kukhumbula ngisho ukukhumbula akana nzonda akana lithanda ngama emazi ukuganga kwakho nje ungablame umuntu oselela. Empeleni nje wasikhuluma ngesono lokho kukuvuma ukuginqwa njengebhola usathane ekutshela ukuthi kukhona ukubuya komuntu osewahamba buyele ngapha noma ikhona influence engenziwa umuntu osewahamba azoinfluence ngapha akakwazi uhambile akakwazi ukubuya. Sibonga kakhulu mfundisi umhlobo. Mhlambe lakho lokugcina njengama secondana ungavalelisa uthini? Ngithi abazalwane abayithande lento yokufuna ukuphila umngcwele ukuze kwande isithelo sikamoya okukujabula ukuthula emoyeni ukubekezela ubela ukulunga ukukholwa ngenxa yokuthi baphila ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Asiphokophelele phambili impela usho njalo uPaul ngishiya emumva lokho sekwedlule ngizelulela kokungaphambili makuthi wahlulekile buya enkosini ungalala ubhuquze nendoda nayo lahleko yabuya isimoshile buya nawe siqhubeke silwe empini uNkulunkulu uyasiza asilekelele. Sibonga kakhulu ukuthi ube nathi asibonane nawe ngesonto elizayo.